Right, this is number 2010 Sharp Eye Channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates not, Mamelodi Sundowns 1. My brother, how do you feel about the game? Igame wafethu igame yona yiyo mina ngiyabona ngoyilenda boss nathi basiyalele penalty sakhala njengama-fans e-Orlando takhala njani ungabuka nama-review mamkanza akunamuntu awunikeze red card ibhola libhola singangeni ngehali singangeni aseyele uref yena njengojaji ayenzi into yenza because wena nawe emzini wakho wena nawe ngubaba uyazenzela so yena mayirana laba singamkhuthazi vele singaqabani naye but okusalayo hayi it was a nice game sonke sihappy hayi nami ngijabulile vele negame so ujabulile ukuthi niluze 3 points angijabulanga ngijabulisa igame yona idlaliwe fe onke umuntu said ngoba ngeke sonke sijabule never ukujabule kuyashintshana hayi kuyashenjwana but inkinga manje ukuthi Chiefs ne-Pirates hlezi zithi nje ukujabula kuyashintshana ngaso sikhathi Sundowns siyahamba nekhaya hayi lena phela ayisadingi nje sidinga bona abaqeqeshi bebhola bona ngenkinga ekhona benze kanjani bona bebona isolution ukuthi bona from there because iSundowns thina siyasabe Soweto siyazi ukuthi iChiefs ne-Pirates